Ramaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kabi go umuntu uzodlisa imijeselana hey nomjost kodwa indaba esemisho lo wena yathi ngicabanga yini sefama manje ukhuluma isingisi uzohamba amazwe manje singisi funda isingisi mjost uzohamba amazwe ngeke ngeke isingisi masikhuluma kuba buhlungu la njost ngicela usebenzele ithuba la ngesomlungu lapha ufunde ngayo isingisi awuye khona uzothini umlungu vula noma yiphi ingxoxo nje ngesingisi awuye khona mjost izokusiza wena le khuluma isingisi hey hi Hi. how are you Good, and you? I'm good hey Ramaphosa What? Ramaphosa Ramaphosa? What about Ramaphosa? hey Limo avela ngibuza lento abafana Excuse me. How are you? oh yo I'm on you Good. What is this guy saying, Ramaphosa? it's crazy hayi Crazy? crazy Okay, thanks. uyabona manje ngihlula lento akuyona isingisi lento before wakhuluma lapha ngithanda Ramaphosa yabona before wakhuluma lapha yini isingisi akusona isingisi la befanele wena uthi Ramaphosa ayiphe stolen awu into eningi ayikele Lima ngeke ngesingisi hayi ngeke Ramaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kabi yena